everyone, hope usuku lakho luhamba kahle. Umthandeni ke useqophe umlando ngokuthi ingoma yakhe i24/7 noma u247 isanesonto elilodwa nje iphumile isithole abalaleli abangu 515,000 ku Spotify. Yabreaka irecord lomculi waphesheya uKendrick Lamar ingoma yakhe ethi Not Like Us. Labalaleli ke abangu 515k akukazi nje kwenzeka la eSouth Africa, kuyaqala ngaye irecord lakhe yedwa lokuthi abe nabalaleli abangaka ku Spotify ngesonto elilodwa. Akekho nje eSouth Africa wake wenza lomlando lo, uyena yedwa. Kuyavela ke ukuthi umculi wamaskandi usokwelinye izinga mase ukwazi ukuthi uhlule nomculi waphesheya, nanokuthi nje abalandeli bamaskandi bayasupportana futhi bazimisele nje ukuthi umculi wamaskandi ukhuphuke njalo uye phezulu. Kuyavela nanokuthi kuwo wonke nje ama-genre ala eSouth Africa akekho noyedwa ubona okwazi ukubreaka ama-record njengomaskandi, nanokuthi umthandeni nje uyathandwa futhi unzima kakhulu kumaskandi. Engaqali-ke nokuthi abreake ama-record ngoba usake wabreaka nerecord la Adele elalihlula abaningi, kodwa yena wafike nje wamshaya kalula nje wahamba phambili. So siyambongela-ke umthandeni asebenze njalo. But anyways ke sivala la ivideo namhlanje sibeka unqi. I really hope ukuthi enjoyile ivideo namhlanje. If we enjoyile ngiyacela ukuthi usmeshe lo like button, uphinde usmeshe nalo subscribe button, and mina ke I will see you in the next video. Bye.